Mngani wami. Yebo. Ulethele kudla. Ngiyabonga shame. Yazi ukudla lokho. Ema. Yini kona lokho? Kudla. Kudla. Mara, what is the name of this food? Loku tingingelo. Mina tingingila. Tingingelo. Tingingila. Balete ke. Impito le. Impito. Manje mina bengicabanga ukuthi ngothola handbag ngiyalokuyena lekudla lese I-handbag yani. I-handbag kahle. Oh, ibheka. Ekudla belungu ngithi sijwayele. Bawulinza ukuthi ngida nebheka nyalo mina la. Yebo. Like seriously. Ay, kudla ngiloko. Tingingela basho lokho. Kwenzakalani vele la kulo? Kumnandi yabo? Hayi ngisuthe shame. Usuthi Yazi ngidlile before vele ngiyadela ngidlela right. Phela ngidlile. Hala ngimosha isikhathi sami la. Banginikile ukudla emsebenzi ningathi. Unikwe ngibani? Ngisthe. Usithe. Bekathi ukunikela ngoba wena ufuna ukuyitoda la endlini. Hawu ngiyanxolisa shame. Hala ngingendela wena lokudla lokho. Ngiyade mara sengisuthe kakhulu shame kakhulu ever. Yo, angeke ngikhona shame. Yini lokho ngakuyikhona? Nangu angisolambela ngithi. Mdlanini phela. Kumnanza njani? Sisi. Tabande tingingela kani?